Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe lamanje elimbi ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni elindlela nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasekungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kulelo nengwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo obathandayo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nefakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyishunyayezwa nasuke eyifundisa kube ngabe eyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane nabalaleli, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele ekhanyisa sona isibane esiyisona sona uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Silokhu simbonge njalo uNkulunkulu umusa asasenzele wona nangendlela asihola ngayo endleleni yeqiniso ngendodana yakhe uJesu Kristu. Kungekhona ukuhlakanipha nokwazi kwethu, kepha kuwumusa nesibusiso esivela ngaphezulu, okuyikho esikunikiwe ukuba sithole ukuphila nensindiso kulesikhathi samanje ngomoya oyingcwele esiwuthola ngoJesu Kristu, umoya weqiniso. Ngiyabonga uNkulunkulu abafowethu nodadewethu ngihlanganyela nabo ebungcweleni ngokomoya nangokweqiniso. Kuyintokozo ukubona abantu beshisekela iqiniso elibuhlungu kanje enyameni, kepha uNkulunkulu akwazi ukuthi athinte izinhliziyo azithobise
ukuba zimfune ukuba uNkulunkulu ufuna abanjalo abamfuna ngokomoya nangokweqiniso. So uyazi izwi lakhe alinandi kule nyama esiphila kuyona. Kepha uma ngempela sizimisele ukuphila kuye ngaye naye ngendodana yakhe uJesu Kristu, kumele sifunde ukuthobeka. Incwadi mawufunda iBhayibheli moyilalela ifundisa nje ukuthobisa inyama. Ezintweni zonke uNkulunkulu into ayifundisayo ukhuluma ngabantu abaphakeme. Mawufunda incwadi yeEzekiel ukhuluma ngabantu abaphakeme. Incwadi yeEzekiel isahluko 28 ukhuluma ngomuntu ophakeme. Uyakuveza nje kakhulu ukuphakama kwenyama nokungathokozeli kwakhe ukuphakama kwenyama. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abathobeka ngaphansi kwesandla sakhe esiphakemeyo ukuba basigcine isethembiso sokuthi bazoyenza intando kaNkulunkulu, bagcwalise konke ngokuloba konke uNkulunkulu ayikhulumile kubo. Wabagcwalisa ngomoya weqiniso ukuba babhale konke ayebahola kukho. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele emhlabeni, wasinika yona ukuba ngayo sithole ukuphila, sithole insindiso. Emva kokuba uNkulunkulu usethumele umthetho ngoMoses, wasinika izimiso, kepha abantu bahluleka ukugcina umthetho nezimiso. Ingakho esethumela umusa neqiniso ukuthi okay, senginikhombisile indlela engifuna ukuthi niziphathe ngayo. Manje ke sengifuna niziphathe ngale ndlela ebengiyithumelile. Ngizogcwalisa okunye bese nginike indlela, ningabe nisenza lutho, niphile ngomoya oyingcwele kuphela ke manje. So akusadingakala imisebenzi yomthetho, sekudingakala nje ukuthi sizwe izwi silenze. Ukuba usho njalo umbhalo uthi masibe ngabantu abalizwayo izwi silenze, singabi ngabantu abalizwayo abangalenzi. Uthi uNkulunkulu akathokozi ngokubhubha kwabantu nabantu ababi, kepha injongo yakhe ukuba abantu beze kuphendukeni bathole insindiso. Siyambonga kuJesu Kristu inkosi yethu yokuphila yafika yazoba umhlatshelo wokubuyisa thina noNkulunkulu, noma yokubuyisela thina kuNkulunkulu, ukuze sithole lo moya nalesipho sangaphezulu esiyisibusiso esiyimfihlakalo esasingaziwa ngaphambili. Kepha manje thina siphila kuso leso sikhathi lapho sesithole khona umusa, sathola uthando, sathola umoya oyingcwele. uNkulunkulu uluthando, uma sithola umoya oyingcwele sithola uthando. Kepha-ke ezintweni zonke kunezindaba ezibuhlungu ekumele siziqonde, futhi izona ziyasisiza, zibuhlungu ziyasisiza. Ngalesikhathi kufika indoda laphaya kwincwadi yeMathewu sahluko 19 verse 16. Kunento engifuna si-understand njengoba sithi siyakholwa. Akukho lula. Ingakho abantu abaningi bese kumele bagcine indlela yomngcwele. Bathi bese befuna ukwenza isono, bathi phela ngeke sifane noJesu. Pho ufunani kuyena uma uzazi kahle ukuthi ngeke uzufane naye? Uyaphi kuyena? Hayi ngizozama. Mesho uJesu umuntu ofuna ukuza emva kwami akathathe isiphambano sakhe angilandele, azidele. Wozani kumina nina nonke enikhatheleyo nenisindwa ngizokuniphumuza. So umuntu ozidelayo umuntu osebonayo ukuthi konke engikwenzayo imizamo yami ayinamsebenzi. Angize kuJesu kube uyena ozoqondisa impilo yami. Moseza nokuzilandulela ukuthi hayi phela ngeke ngiyumKristu impela kodwa angiwufundi kodwa wakho mina, yazi anginandaba nawe. Yabona abaningi ke ngisho umuntu mina ngikhulume naye noma ngimbuze into bese faka ukodwa akube isaba mnandi inkulumo. Noma ungaqhubeka ukukhulume ke ngisakuzwa because sofaka ukodwa. Ngenxa ukuthi ukhona lento ofuna ukuyifaka. NgingumKristu kodwa ayihambi kanjalo. Uma umKristu
Yebo, ngiyavuma amaphutha ami ngiyawenza. Kepha ngikulwela kona ukuthi ngilungise uNkulunkulu. Indaba yokuthi ngingumKristu kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ingakho ekunika uJesu nje. Ingakho baphucile imisebenzi yemithetho. Ngoba ninika uJesu ukuthi ngiyazi ukuthi nihlulekile ukugcina imithetho nezimiso zami. Philani ngomoya oyingcwele manje. Kusimple ukuphila ngomoya oyingcwele. Into elikhulu inhliziyo yomuntu. Into eqinile inhliziyo yomuntu. Iyona le ethi mayibuka izinto iziqhathanisa ibone ngathi kunzima. Kepha ngokweqiniso impilo yomgcwele ilula uma uzovuma konke. Naye futhi indaba engizwile kule video engayibona oma status kwabanye abazalwane ekhuluma ngokuthi uma ufuna ukuhamba noNkulunkulu ushiya konke bese benza isibonelo bathi bobani oMateyu bashiya konke. Akulona iqiniso lelo. Balandela uJesu azange bathanda izinto semhlabeni kepha babesebenza. Senenza sengathi manje yena bese lenza isibonelo khona lento yokumisa amavesi bengihlupha lento engizoyiziba kepha ke ngikwazi ukuyiziba. Khona lento yokumix amavesi usho enye into kepha ivesi ikhuluma ngenye into wena uma usufaka enye into ukuze wenze ipoint. Kanti ivesi alikhulumi ngaloyo nto lelo. Likhuluma ngalento elikhuluma ngayo ekumele iunderstand. So kanjalo nalapha ya uJesu mase ekhuluma nabo kwincwadi yaJohane sahluko 6 uverse 65 uqale khona nje ngeke ngifuna ukuyiveza. Khona soyilungisa lento le. Wayesethi incwadi ngokukaJohane isahluko 6 verse 65. Wayesethi kungenxa yalokho ngithe kini akakho ongeza kimi uma engaphiwe ngubaba. Emva kwalokho abaningi babafundi bakhe babuyela emumva ababe besahamba naye. Ngakho uJesu wathi kwabayishumi nambili, nani nithanda ukumuka na? uSimon Petro waphendula wathi, Nkosi, siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. uJesu wabaphendula wathi, mina angenikhethanga nina abayishumi nambili na? Kepha omunye kini unguSathane. Wayekhuluma ngoJudas Iscariot kaSimon ngokuba nguye obeza kumkhaphela ongomunye wabayishumi nambili. So abantu bahamba noJesu ngoba befuna izwi. Ukuthanda izinto semhlabeni abapostoli bethu babedayisa imihlaba. Lezo zinto babezibona zingenasidingo. Ngoba babebona kubalekile ukuhamba noNkulunkulu. Babengafuni ukubambelela izinto semhlabeni bazenze zibe igugu. Kepha kona bakubona kubalekile ukuthi uma khona abantu abahluphekile nginakho okuningi kufanele ukuthi lokho ongikubonayo okungenamsebenzi ngikususe kumina. Azange bakushiye mahala bakudayisa kithi. Bakudayisa azange baphisane ngakho. Bakudayisa kithi. NoJesu uthini kumuntu osuke ecela isigwili lapha kasho ukuthi angodayisa lokho nakho. Uthathe lokho upha abahlwempu. Bekhuluma ngomusa akasho ukuthi lahla izinto nazo. Mekuthi nginemoto angikwazi ukuvele ngithathe imoto ngilahle ngoba ngithi sengihamba noJesu. uPetro no Mateyu azange bashiye ukudoba, bazange bakuyeke ukudoba. Bahamba balandela uJesu bafunda naye kepha babeqhubeka bedoba ngoba nobe sehambile uJesu esebuye ekufeni esebuye ubafica bedoba. So le ndaba yokuphambanisa amavesi iyona le ehluphayo. Sifuna ukufundisa nalokuthi uJesu umpostoli Paul uthi konke ngakuyigugu kumina ngakushiya. Leyo ncwadi leyo ikhuluma ngokuthi uPaul wayehamba ngomthetho. Lezo zinto ezaziyigugu kumaJuda umpostoli Paul wazibona zingabalekile ngenxa kaJesu Kristu. Ashonga ukuthi waye umsebenzi umpostoli Paul waye umakho amatende. Amen. So lezi zinto lezi ngiyazibuka nje zixhaphakile ku-internet ke kumnandi vele abantu abaningi bebekhuluma ngamavesi eBhayibhelini bekhuluma ko TikTok na kuma status but uma ungenakho uqonda uzonga-understand. Abantu abaningi bazi ukuthi ngobana kuJesu wathi ungazibekela ingcebe emhlabeni kusho ukuthi abantu abamaKristu kufanele bahlupheke.
akufanele basebenze. Kepha umpostoli Paul uthi umuntu makasebenze ngezandla zakhe khona ezokwazi ukuthi abele abampofu. Umpostoli Paul kwincwadi yaseThesalonika futhi uyaphinda athi-ke umuntu makasebenze kungabi khona kunabantu abahlezi abangafuni ukusebenza. Uthi mabasebenze nabo ngezandla zabo. Uma bengafuni ukusebenza bangadli. Manje ngiyangixaka lento ukuthi iBhayibheli nithi laziphikisa ngoba la kungena ukuqonda ngoba niphambanisa amavesi. Umpostoli Paul kwincwadi yaseFilipi isahluko 3 ekhuluma ngokuthi konke ayikubona kubalekile. Incwadi yaseFilipi noma incwadi yaseKolose. Incwadi yaseFilipi. Konke okwakubona kuyinzuzo kuyena wakuyeka wakushiya ngenxa yevangeli. Izinto ezinjengawo umthetho uyazibala lezo zinto osibhaliwe eBhayibhelini ngeke uze uzidide. Ngeke uzulahleke kuzona. Ngoba ukhuluma ngomthetho ukuthi abantu bafuna ukugcinisa abantu umthetho ekubeni lezo zinto abantu bakhululiwe kuzona. Ukuba imisebenzi yenyama. Kwashakaze kusho ukuthi abantu abangasebenzi. Thi ungazibekela ingcebo ungenzi izinto zasemhlabeni zibe yigugu kuwena. Ukuba leyo nto izifakazelwe incwadi ya Timothy yokuqala sahluko 6 from verse 7. Iphinde futhi ifakazele incwadi yamaHebheru sahluko 13 verse 4-5. You understand? Ithi lapha kwincwadi yokuqala kaTimotheyu ifike iqale ikhulume ngengcebo ukwenza ingcebo ngendlela engafanele. Ukuthanda izinto emhlabeni nokuhala. uJesu ekhuluma nokuthi kwakukhona indoda incwadi yaTimotheyu yokuqala sahluko 6 verse 7 bese kuvela lapho khona uJesu kukhona umunye athi-ke ngicela umfowethu ahlukanise nami ifa. Uthi ubani ongenza umahluleli nomhlukanisi phakathi kwenu. Mesenze imfanekiso ukuthi kwakukhona umuntu thizeni wecebile umhlaba wakhe wanotha wasekuthela izithelo ngenxa ukuthi-ke inqaba yakhe inqaba noma yini no lento ekufaka kuyona ibhanela bizwa manje sengikhohliwe. Kepha lekho nebeka khona ukudla indawo yabancane wayesethi ngizokwenza njani wathi ngizoyibhidliza ngakho enkulu wakwenza lokho. Uthe meseqedile wayesethi-ke manje ngizohlala phansi ngilethezeke ngithi inhliziyo yami lethezeka ngiphuze ngidle ngenza yonke into ngikhululeke. Uthi ngathi ngalolo suku uNkulunkulu uzofika abuze ukuthi-ke uzofika afune ukuphila kwakhe ekuzocela ukuphila kwakhe. Uthi siwula namhlanje ngizocela ukuphila kwakho. Usiyabuza uJesu ukuthi lezi zinto lezi ebezigugu kuyena sekuzobe zingabani uma esefile. Kuthiwa singabeki inhliziyo yethu nothando lethu ezintweni ezidaliwe. Akushiwo ukuthi singasebenzi ngezandla zethu. Akushiwo ukuthi singasebenzi. Akushiwo kufanele besibe yihlupheki. But uNkulunkulu kakhulu ufuna abantu abahluphekile ngokomoya. Akakhuluma indaba zemali nomnotho. Ngoba ungaba nakho konke kepha uma ufile ngokomphefumulo uNkulunkulu awunamsebenzi. Ukuba abaningi njengoba incwadi lapha yokuqala Timotheyu wathi ngifuna manje ithi ikhuluma ngendaba yokuthanda ingcebo. Bese iveze lokho engizokusho manje ithi incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko 6 verse 7. Okay. Ngokuba silethanga lutho ezweni. Yayizwa lonto leyo. Into yokuqala nje kumele understand ukuthi emhlabeni mesifika size singenalutho. Wonke umuntu ufika emhlabeni enqunu mesayambathiswa. Kusobala ukuthi futhi nakhona singemuke nalutho futhi. Uma sesifa ayikho into esingayithatha sihambe nayo. Kepha uma sinokudla. Kepha uma sinokudla ukudla ngeke kuvele ukuxoshe nje ungakusebenzelanga. Nezambatho. Uma unempahla zokugqoka ngeke zivele ziqhamuke ezulwini. Kufanele kusebenze. Asithenge. Aseneliswe yikho. So uma ukuthi unomsebenzi uyakunika imali ukuthi uthenge impahla zokugqoka nendawo yokudla nendawo yokulala. Uthi yaneliswa yilokho. Bese kunani igama ke manje lilandela lithini? Kepha abafuna ukucela. Abanjani? Abafuna ukucela. Yabo umehluko. Ezolonto leyo.
abafuna ukuceba bayela ekulingweni. so khona umehluko phakathi kokusebenza uthola iholo waneliswa yiloko nako ukwazi ukwenza uqongelele wenza izinto ekumele uzenze kepha bese kufuna le ndaba leyo yokuceba abafundisi abaningi abantu abaningi abafuna ukuthwala abafuna ukukhushula izikhundla emsebenzini abafuna ukuba nezinkampani abafuna ukuba amakhansela abafuna ukuba ama-president abafuna ukuba o-principal abafuna izikhundla abantu abafuna ukuthi sengikhathele ukuhlupheka ngidla isinkwa esingenayo irama isinkwa esinombhubhudlo mhlawumbe umbhubhudlo awukho isinkwa namanzi mhlawumbe uphuthu lodwa athi sengikhathele ukuphila kanje ahamba ayofuna inyanga ezomnika amandla ngamandla obumnyama ukuthi acebe umfundisi ngoba uyabona ibandla abantu abandi ahambe bayasho abanye abathakathi nezinyanga la kwa YouTube ukuthi abafundisi abaningi bayafika kubona bathwele ingakho bengayishumela indaba omgcwele bahamba bayofuna izigubhu bayofuna otikoloshe bayofuna izinyoka bayofuna yonke inhlobo yemithi ukuze bacebe uthi ke abaningi befuna ukuceba benze njani bayela ekulingweni nasezihibeni nasezinkanukweni eziningi zobuwula. So wena manje osuvukwe umona wavuka ile ndawo leyo ukuthi wena ngathi ungaba nalokhu kube kuningi enhlizweni yakho ngoba inhliziyo yakho iyahala bese wena uphume kule ndlela le eyinikiwe akuthiwa ukuthi ungasebenzi kuthiwa abaningi befuna ukuceba bayela ekulingweni bangena ezilingweni nasezihibeni nasezinkanukweni eziningi zobuwula izinkanuko eziningi zobuwula ezilimazayo ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi kuyimpande yakho konke okubi kuthiwa ukuthi imali iyisono ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi okuthe abaningi abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa balahlekelwa ukukholwa bazigwaza ngeminjunju eminingi iminjunju izinhlungu lezo ozigwaza ngazo wenze zonke izinto uthathe ingane zakho unikela ngazo kumadimoni unikele ngazo ezinyokeni unikele ngazo kotikoloshe zife ziphele ingane zakho ufuphele umndeni wakho ngezigubhu wazilanda kubantu abathwalisayo emva kwalokho nawe usale la imali yakho eningi awusakwazi ukidla kahle ukuba vele imisebenzi wayo ayisenandawo so uhambe nje wenza yonke into ongayenza lokuze ujabule bese inhliziyo yakho iphukile so mina umsebenzi wami ukuqondisa ngeBhayibheli amavesi mesifundisa ngawo ufune sifundise siqonde ukuthi mesifuna ukuhamba noNkulunkulu sifanele ukuzinikela kuyena singenze izinto ezosiphambanisa nokulunga kwakhe ukuba umsebenzi khona kuthiwa yonke into ekhona emhlabeni igcotshwe uNkulunkulu kepha mase kuba khona lokho esikwenzayo kokwenza izinto noma siphambanisa izinto ukuze sisebenzele thina ukuze kube yithina esizozuza kepha egcineni kulimala abantu limala thina uNkulunkulu akalimali so uma uza uNkulunkulu uyazidayela wena nezinkanuko zakho imisebenzi yakho engeke izikukhokhele lutho emgcweleni uyishiya phansi kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu beke ukulunga nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa nothando nokubekezela uthando nokukholwa nokubekezela nobumnene yilwa ukulwa okuhle kokukholwa ukulwa okuhle kokukholwa ubambelele ekuphileni okuphakade le ndaba le yobungcwele ihamba ngalolu hlobo lokuthi uma umuntu uphila impilo yokuthula nabanye abantu ungasoleki phambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu umuntu angatholi into embi angayikhuluma ngawe kube yiyona
noma kuthiwa uyayifuna into angayikhuluma ngawe kepha ingabi iyona ngokuba wena impilo oyiphilayo ifakazelwa ubungcwele. Ubungcwele impilo emsulwa lapho kunawe noma uhamba uzizwe ukuthi awusoleki. Uma uzazi kahle ukuthi unembeza wakho uyakumangalela noma ngabe isiphi isenzo esotshwala esamanga uzazi ukuthi uthe ukhuluma nomuntu ngoba na ufuna ukumjabulisa waqamba amanga. Ubuqotho abusekho kuwena, isimila sisekho kuwena. Ngenxa yokuthi wena uzama ukuthi uzenze muhle kwabanye abantu ngendlela engafanele. Yabona uma uphila impilo, ngiyakubona ukuphila impilo, vele abantu bazothi uyazitshela uma uphila impilo right eqondile ukuba siphila emhlabeni namhlanje umhlaba sowukhohlakele. Into elungile isibukeka njengobulima nangengehlaya. Kepha into ebhedayo namahlaya yabona uma usubheka omama abadala abantu bayakholwa nobaba abadala nobhuti bethu nosisi bethu kuma status abo. Isikhathi esiningi kugcwele izinto ezingumsangano. Bona ziyabajabulisa ngoba ziyahlekisa kodwa ziwubula uma uthi uyazibheka. Uma ukuthi ukhuluma ngezinto eziwuqonda noma izwi likaNkulunkulu. Abantu abaningi bathi uyazitshela noma uzenza ngcono. Abanye bafuna ukuzwa. Abanye bayakuzonda. Abantu abakuthandi uma ukhuluma iqiniso njalo. So akungimangazi mina ukuthi abantu balinyanye iqiniso ngoba futhi banyanye uJesu uqobo lwakhe. Amakholwa awes kunabantu abangakholwayo. Ngomuntu ongakholwayo akakholwa iqiniso. Umuntu okholwayo ungumzenzisi. Ungumzenzisi ubuqotho kusho ukumelana nento embi uthi into embi angifuni ukululela isandla sami kuyona. Singayishumayela ngeBhayibheli ngayikhuluma kanje. Uma uhambe ufunda iBhayibheli ufunda uyithole ngoba ngikhuluma into eseBhayibhelini kuphela ukuthi ngikhuluma ngokuqonda ukuthi let ikhona. uNkulunkulu ufuna abantu bafunde ukulunga empilweni zabo. Ingakho uJesu mebuza ukuthi kuyena umbuso kaNkulunkulu uza kanjani? Uthi ungayibheki ukuthi uza kanjani noma ngiyona into ongayibheki ucabanga ukuthi izoza. Into engaphakathi kuwena. Ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wamakha umuntu waqonda. Kwincwadi yaBashumayeli 7:29. Kepha umuntu waphuma endleleni yokulunga wazifunela ezakhe izindlela. So, we understand ukuthi uma uJesu efundisa ekutshela umuntu uJesu uzofundisa izinto ezisimpulu. Ukuthi uma ufuna ukuza ezulwini ngoba khona indawo kuthiwa izulu ikhona, anibona abalaleli. Enza kumakhelwane wakho njengoba la uthanda ukwenziwa kuyena. Abantu abalobe ngibiza bethi iqiniso ukuthi iqiniso liyinkosi. Bebethi inkosi ngoba uJesu uthi yena mina ngiyindlela neqiniso, ngiyindlela neqiniso. So abantu bezitshela baloko bebiza uJesu bethi inkosi bethi iqiniso bethi bakhuluma iqiniso kepha bebeliphica iqiniso. Bebengaliphili iqiniso. Kepha beqamba amanga esikhundleni seqiniso. Uthi uJesu akabazi. Ngokuba iqiniso liyinto ekhanyisa yonke into. Iqiniso yilona elihloni lembeza wakhe elikutshela ukuthi unamanga. Elikutshela lento oyikhulumayo uyazi. Elikutshela lento oyikhulumayo ayilungile. Elikutshela kulesenzo osenzayo asilunganga. Iqiniso lelo. Akekho umuntu ongenalo iqiniso lemhlabeni. Kepha siyakwazi ukulicindezela iqiniso, senze amanga ande, senze ububi bande ezinhlizweni zethu. Sigcine sesingasakwazi ukuphefumula iqiniso. Sesiphefumula amanga njalo. Mhlezi nginitshela mina ngithi akuyena umfundisi owenza ibandla. Umoya oyingcwele wakhe ibandla. Akuyona uniform ekwenza umzalwane. Akuyona imfaniswano enenza abazalwane. Iqiniso lelo lifunakala kuwena ngaphakathi. Akuyona indlu yakhiwe enkulu enenze ukwenza ube umzalwane ube ngcwele. Iqiniso uJesu akhuluma ngayo ekhuluma nomntombazane yaseSamaria le Samaritan. Uthi abantu bathi ke ukhonzwe entabeni. Nina nithi ukhonzwe eJerusalem.
usho uJesu isikhathi siyaza, isikhathi isona manje lapho khona ningasezi ukuya entabeni, ningasezi ukuya eJerusalema, ngoba akusasebenzi indaba yethempeli. Itheni? Nikhuleka kwaningakwaziyo thina Nikhuleka sikwaziyo. kwaningakwaziyo ngokuba senikhuleka ezindlini, sanibona izindlu engathi zibusisiwe. Uma uyihambe wekuyandla uphethe iBhayibheli ubona ukuthi hayi sokwenza umsebenzi omkhulu. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Insindiso yanikwa amaJuda. uJesu uqhamuka kumaJuda. Umethe insindiso yena uqobo lwakhe uvela kumaJuda. Kodwa isikhathi siyeza sesikhona So namanje. manje kunesikhathi esibekiwe and futhi manje uthi isona lesikhathi. Lapho abakhulekayo, Lapho abazithobayo, abaqinisileyo abakhonzayo ngokweqiniso. bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngani? Ngomoya nangeqiniso. Ngoba yini? Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Bese athini emva kwalokho? uNkulunkulu ungumoya. So uNkulunkulu ufuna umoya wakhe weqiniso uphile kubani? Mina ngikhuluma ngeqiniso nangento eyenza sibe qotho phambi kwaNkulunkulu. Angikhulumi mina ngekuthi hayi why to Maria, why to Joseph, anandaba nalonto leyo. iBhayibheli lezinto ezibhaliwe ukuthi sikwazi ukuthola umsoco ukuthi ngempela uNkulunkulu ufuna abantu abanjani. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Bese kuyala ukuthi uphume ebandleni lamanga wena ucathi yaba nomona laba bafuna ukuzenza osiyazi. Lalela ngoba siyazi ukuthi ohleli khona uhlele endlini wayo. Lo hleli khona nje akunamsebenzi uyaya ngoba nakubona abanye abazalwane noma wakhulela khona noma sosonto isikhathi eside khona amanga khona sekwenze wasibona ngathi uyingxenye yomndeni wakhona. Ayikho into ebalekile njengeqiniso. Nikhuhla amabhenki emasontweni nikukhuhlela amanga. Niqoqa izivatho nifaka amarosani niwafakela amanga. Nenza yonke imikhosi eniyenzayo niyenzela amanga. Noma ngishumela nje la ka YouTube ngishumayela ukuthi nobani bakuthiwa uhleli kuphi noma kuthiwa uyedwa azi ukuthi simoya munye ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abazomkhonza ngomoya weqiniso. Baningi abantu abahlanganyelayo beze bethi kwathi uJesu wathi ngingakuyeki ukuhlanganyela. Uhlanganyela kanjani abantu abangahambi weqiniso? Ufunani kubona? Alisho iBhayibheli liphumani phakathi kwabo. Ningathi nilutho ngcolile. Ngenamukela ngibe ubaba kunina nanibe ngamadoda namadodakazi kini. Ningaboshela ejokeni linye nabangakholwayo. Kepha nina nifuna ukuhambe niyozigaxa ngaphansi kwejoka labantu abangakholwayo egameni ukuthi nithi iBhayibheli nithi ilento engikhuluma ngayo manje. Nithatha amavesi nigijima nawo ngaphandle kokuqonda. Bese nibhema mina ngazi ukuthi mina khona into engasile ngami lekhanda. Kepha ngiyantshela ukuthi imibhalo nemibhalo ufuna ukuyazi ngokomoya hayi ngokwenyama. Yona lento eyenza ukuthi mina ngingathandeki kubafundisi benu ngoba banayo abaqondi imibhalo, abafuni futhi ukuzithoba. Babona ngazi ukuthi mina ngizobaphuca amakholwa abo ngoba babheka inzuzo la kunina. Lalela, uma ngenayo imali noma ngidinga usizo ngiyayicela imali bekuthi ngiyayidinga. Ngicela imali ukuthi angisize. Angeke ngize ngime la ngishela abantu ukuba nginike imali. Khona uzogcwala imali emaphaketheni nami. Bese kugcwala imphefumulo yabantu emaphaketheni nami ihambe esihogweni. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Soze. So, nina nifuna ukuthandwa abantu nina. Ongiphela incwadi yaLuka, kunencwadi yaLuka lapha sahluko 6. Qala lapha kusahluko 24. Uyozuka ufike lapha usahluko 6 verse 24, 25, 26. Nina niyafuna nini uthando lwabantu? Uthando lwabantu, abantu abazongithanda, abantu abathanda uJesu. Abantu abazongithanda. Abafana noPetru. Ukwathi mase jika iqulu labantu, kwajika iningi labafundi bakhe liwa lajika. Kwajika iningi labafundi bakhe. Mase jikile usebuza lawa abashumi nambili uba u12. Nani nizohamba yini nifuna ukumuka? Abaziyo ukuthi bezelele uJesu, bezele ukuphila nobuqotho obungeke. Ukuthi hayi singayazi thina wona namazwi okuphila. Abantu abasafuna amazwi okuphila, bafuna amazwi engcebo lemhlabeni. Baningi. Incwadi ngokukaLuka isahluko 6 verse 24. Go ahead. Kepha maye kini bacebileyo. Maye izwi iBhayibheli lithi maye kunina abacebileyo Ngokuba niyamukela induduzo yenu. abantu abacebileyo lemhlabeni bathembe imali yabo. So induduzo yabo isemalini. Ingakho benza ngakho konke ukuthi bagcine becebile lemhlabeni.
uthi umoya ingcwele maye kunina nina bantu enithanda ingcebo maye kini basuthiyo nani enisuthiyo eninakho konke enikudingayo eningasiboni isidingo sikaNkulunkulu maye kini basuthiye kalokhu yes ngokuba niyakulamba ngokuba-ke niyakulamba njengaso isicebi angisho ayibona nje yakho angisho ayibona-ke imbhalo kaNkulunkulu iphumana kanjani angithi ikhuluma ngabantu abacebileyo ithi baza kulamba akwenzeki yini ukuthi uLazarus sebekade ehlupheka emhlabeni kephe nothando lukaNkulunkulu ukufika izingilosi zimthathe zimbeke esifubeni sikaAbraham kuthi isicebi siyovuka esihogweni bese sivuka esihogweni isicebi sivuka senzakalani asihlupheki asifuni iconsi lamanzi asifuni yini iconsi lamanzi isicebi esihogweni uma kuukuthi sifuna iconsi lamanzi kukuphi lapho khona uJesu khona eshumele ukuthi abantu kufuneke bome faneke bome bonke abomileyo bayakuphuziswa izincwadi lezo uJesu ikhuluma kuMateyu sahluko 5 aphinde futhi kwincwadi yaJohane sahluko 7 aphinde futhi bonke abomileyo abeze kunabazophuza ukhuluma ngomoya ingcwele abantu ekumele babamukele lemhlabeni sizele ukuzonikwa impilo yobuqotho yeqiniso besatheni maye kini basuthiyo kalokhu ngokuba niyakulamba maye kini bahlekayo kalokhu ngokuba niyakulila nikhale bonke abathola injabulo lemhlabeni nezinto zalemhlabeni ezibajabulisayo njengabo labo TikTok bele banjabulisayo namahlaya lawo wena poster nawo wonke lemsangane nibukayo ukuthi event jabulisayo nama game lawo enidlalayo and le yonke into othona ucisha ngayizungu ujabula ngayo uNkulunkulu isinenge ngoba ukuthola uthokoza kuyena ukuthola kuphi futhi ungenalo TV game wena ngeke usajabula uma ungenayo le amali ethize ezokwenza ukuthi uhambe uyongena e-restaurant ethize eseduze kolwandle wena ngeke usazibona ukuthi uma ungenayo imoto ethize nezimpahla ezithize usazibona umuntu injabulo yakhe ilele ekutheni wena ufuna ube nalezi zinto lezi wena amen maye kini nxa abantu bonke bekhuluma kahle ngani so sibuye ngapha ke futhi kulabo abathime bekhuluma ngezwi kaNkulunkulu bakhulumele ukuthi nje bafuna ukuthandwa bafuna ukubukeka njengabantu abathi banolwazi ngizoqala nje kule ebalekile lena nje yokuthi uthi wena umuntu wesifazane esontweni ngashumayela uthatha lo gunya lelo noma lelo lungelo ngisho uyazincangela nje khona la kunabantu besifazane abantshontshayo khona unomkakho so awukwazi ukuthi no wenza into lemethi mecela isicelo ngoba uyazi ukuthi wena unemfihlo yakho ayibambile usathani ukwazi ukubamba akupintshe ukuze kuye nezinto ongekwazi ukuthi no kuzona abantu befuna ukuzenza esontweni kunabantu abafika bazokunika imali ngasese wena uyithathe ngokujabula kanti lawo abantu bazana nokukhohlakala bafuna izikhundla usakwazi ukuthi no nomathi umuntu asimfanele isikhundla uyamazi ukuthi umuntu udivorce nomfazi wakhe kepha uzobulika isikhundla ukuthi azohlala la kuthiwa uyi-elder noma mdala esonto noma umbishop noma umdikoni yanxa ukuthi unenkampa usebenza enkampanini ethize so unikele kweshumi ukuthi xaxa yena ngoba unemali awusakwazi ukuthi no kubantu besifazane emakhanda abo ukuthi bayeke ukuluka nokufaka amacici nokupenda izinzipho nokupenda ubuso ngenxa ukuthi wena uyajola lesontweni maye kini nxa abantu bonke bekhuluma kahle ngani so ninika abantu iziwasho namanzi nina abaprofeti bamanga ngenxa ukuthi nifuna amandla kaNkulunkulu akhonjwe kunina abantu bayithanda bathandela lokho oBushiri noMbhoro oPastor Zondo nemotivation abayishumayelayo behlangene noLinda Sibiya bakhuluma ngengcebo uma udlalalela nje uPastor Zondo ukhuluma ngengcebo uyabelesela kwingcebo ngokuba oyise babo benza njalo kuba profeti bamanga ngokuba oyise babo benza njalo kuba profeti babani bamanga banjani ngokuba oyise babo benze njalo kuba profeti bamanga ayikho into ngathi iBhayibheli iqamba amanga
Ukhohlakala kwakho kwenza ungezwa uthande ukuthi uzwe lento yenza engathi ilungile i-wrong ayikho right. Ngisho ungadayisa izintambo uthi uNkulunkulu unika amandla ukuthi ubeke izandla kanti uhamba ufaka abantu amademoni. Ngisho unganika abantu ovaselina uthi ushembe ubusisile akho shembe ubusisa lutho. Nisibekele iziqalekiso nentukuthelo phambi kwaNkulunkulu. Bese thini? Kepha ngithi kini enizwayo, Nina nizwayo, thandani izitha zenu, thandani izitha zenu. nenze okuhle kwabanizondayo, Yes. nibusise abaniqalekisayo, Yes. nibakhulekele abanidumazayo. Uthabya balo. 6 Verse 1. Qhubeka. Nibusise abaniqalekisayo, Busisa abanqalekisayo. nibakhulekele abanidumazayo. Khulekele nalabo abandumazayo. Okushaya esihlathini mnike nesinye, Yes. nokwaphuca ingubo ungamnqabeli nebhantshi. Nalowo ukuphucayo ingubo mnike nangaphezulu. Muphe yiloyo naloyo oswela kuwe, Muphe. ocela kuwe. Wenkosi ongifundela uverse 26. Woe unto you when all men shall speak well of you, Yes. for so did their fathers to the false prophets. Yes. But I say unto you which hear, love your enemies, do good to them which hate you. Okay. Lebe ngifuna ukuzwa. Ongifundela uverse 25. Woe unto you that are full, for ye shall hunger. Yes. Woe unto you that laugh now, for ye shall mourn and weep. Ongifundela uverse 25, right? Maye kini basuthiyo kaloku, Mhm. ngokuba niyakulamba. Mhm. Maye kinina bahlekayo ngokuba niyakulila nikhale. Okay. Yeah. All right. Qhubeka verse 26, 28, right? Nibusise abaniqalekisayo, Busisana abanqalekisayo. nibakhulekele abanidumazayo. Nikhulekele yabona lento esikhuluma ngayo ukuthi mekhulunywa ngobuqotho ukuthi uNkulunkulu mefundisa ngothando olungapheliyo noma ongenamkhawulo. Ufundisa ukuthi khona into ukuthi uma kuvutha umlilo wena ukuthatha amanzi ucishe umlilo. Khona into noma kuthiwa ifire extinguisher lokucisha umlilo ukuphuma uthuli noma intuthu. Uma kube khona isimo lapho khona usha umlilo wena uqhamuke no petrol ufike ufaka upetrol. So uJesu uthi uma uvutha umlilo wena njani cisha umlilo. Uma uvutha umlilo wena ucisha umlilo. Ucisha kanjani umlilo? Uma umuntu ekwenza kabi wena umenza kanjani umenza kahle. Uma umuntu ekukhuluma kabi wena uyamkhulekela. Umuntu bekuzingela wena uyamkhulekela. Uma umuntu ekuzonda wena uyamthanda. Iyona into esihlulayo ke thina abantu ke leyo la emhlabeni njengoba siphila nje. Mawuveza lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 12 verse 15, 16, 17. Iyona lento le engifuna siyiqonde. Incwadi ngokwabaseRoma isahluko 12 verse 16. Yes. Manibe inhliziyonye, ningazindli, Masibe inhliziyonye, ningazindli okuphakemeyo, singacabangi izinto ezingaphezulu kwalokho ekufanele sibe yiyo. kodwa yaneliswa ngokuphansi. Aneliswa yilokhu onakho nalokhu kwenza ube umuntu phakathi kwabantu. Ningazishayi abahlakaniphileyo, Ungazenzi ungqesta. ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Yayizwa indaba. Ungaphindiseli okubi ngokubi. Uyabona lento le khona lento le kuthiwa bathi defense mechanism. Ngesizulu angilazi but ukuthi nje umuntu aphathe isivikelo njalo umeke wathi uyakhuluma yena uhleze evikile noma ngasakhuluma ngokuliliwa kepha uyavika ufuna nokugadla at the same time. So ngolimi lwesibhakela bathi ke catch and release. So umuntu mekushaya uyalibamba inqindi yakhe bese umshaya nawe ngecounter punch but you counter that person. Ngoba yini wena ulindele ukuthi ke uzokushaya lo muntu angithi. So lento ekuthiwa i-defense mechanism noma uba nalo into ekuthiwa i-catch and pull
yenzeka ngalesikhathi wena ulindele ukuthi wonke umuntu okhuluma nawe uyaku-attack-a. Amadlebe akho ayavaleka ukuthi alalele. Umlomo wakho uvulekela ukuthi wena ufune ukuzidefenda. So awusakwazi ukuzwa amadlebe akho uwavulele ukuzwa ngendlela ye-defense. Ukuzwa awuzwa ngoba khona into efanele ukuyisho wena umuntu mekhuluma. So umuntu bese ukhuluma nawe noma kuthiwa engakhuluma into embi kepha wena sewudawuphendula kabi. Ngoba yini lento yobubi ikuwena ngaphakathi. Wena uyibheke ngaphandle kwabanye abantu kanti indaba inakuwena ngaphakathi. Fanele kulungiswe wena qobo lwakho. Ngoba kuthiwa ungaphindisele okubi ngokubi. uNkulunkulu uyazi ukuthi vele lemlomeni yomuntu kuphuma ukungcola. Kuphuma ukufa. Ngomlomo esibusisa ngawo uNkulunkulu siphinde futhi siqalekise ngawo. Ngomlomo esithi kuphuma umnandi kuphinde kuphuma okubi. Ngokuba la emlomeni noma olimini lakho kukhona ukufa nokuphila. Ingakho kuthiwa khetha ufuna ukusebenzisa kuphi. Akithi kubili. Ukhetha wena ukuthi ufuna ukusebenzisa kuphi. Ufuna ukusebenzisa ukufa noma ukuphila. Ngokuba emlomeni owodwa uphuma amanzi amtoti kuphinde kuphuma amanzi ababayo. Lapha akwaze kwenzeke ukuthi emthonjeni uphaqhamuka phansi kuphuma amanzi amabili. Umlomo wakho kuphela okwazi ukwenza lokho. Ngokuba enhlizweni yomuntu kukhona imidlinzo emibi. So uma lithi iBhayibheli ungaphindiseli okubi ngokubi ngokuba uNkulunkulu uyazi ukuthi la kuwena khona imidlinzo emibi kakhulu. Siyathanda ukuzenza abantu thina abama victim. Mekwenziwa into kuwena ufuna abantu bakuzwele, ufuna ukwenziwe, ufuna ukubonakala njengomuntu ongathi wena ulungile. Akekho olungile. Uma kwenzeka kukhona umuntu okwenza kabi. Lithi iBhayibheli ungaphindiseli okubi ngokubi. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseli nina bathandwa, kodwa dedelani ulaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina. So akekho umzalwane ozokuziphindiselela. Umzalwane obamba igqubu okaSathane. Umzalwane ofuna ukuphindisela okubi ngokubi ngokaSathane. Umzalwane oqondayo amandla kaNkulunkulu akafisela omunye umuntu okubi ukuthi ngathi uNkulunkulu angangiphindiselela kuwena. Awuyenzi lonto leyo. Mele ithi ngikhulekele, mele ithi ngithethelele, mele ithi ngithande. Kwenze lokho noma kuthiwa kuvumi kuzama ukwenza uzukwenzisise ukuzilela ukudla ukukhulekele ukuze uNkulunkulu uma lo muntu engezwe uzoshaya uNkulunkulu. Ungasizakali ngokuwa kwesitha sakho, ungajabulisi ukulimala komuntu othi uyisitha sakho, ungakulinge. Wajabula uNkulunkulu uyophenduka abuye eshaye wena ngokuba wena usizakala ngobubi. uNkulunkulu ufuna ukumlungisa lo muntu wena uyasizakala ngobubi bakhe. Besithini? Kepha uma isitha sakho silambile, uma isitha sakho uzucisha kanjalo umlilo. Umlilo uyawucisha. Uma isitha sakho silambile sinike ukudla. Uma somile siphuzise. Uma encaniwe umnika amanzi. Ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Wena umkhombisa uthando. Uthando liyashisa kulabo abangaqondi. Ngokuba into ukuthela esilima yenza ukuthi yena angaboni lutho kuhle. Abona isenzo sakhe sisihle. So mezothola uthando yamshisa lonto le. Eliyashisa uthando. Unganqotshwa ngokubi. Unganqotshwa ngokubi. Kodwa nqoba okubi ngokuhle. Kepha wena nqoba okubi ngokuhle. iBhayibheli limnanje. Mesofundisa uJesu sifundisa lento le. So bengilana ke sengivala kule ndaba le encwadi yaMathewu sahluko 19 verse 16. Bese emva kwaloko uhambe kwincwadi yaJakobe esahluko 2 verse 1 to verse 8 or verse 9. Lapho ke sobe sesigcwalisa khona konke ke lokho engifuna ukukhuluma
kulolu uhambo lwethu ngoba ngithi kunzima ukuhamba noNkulunkulu kepha uma sesizidela sezinikela uyakwazi ukusenzela umusa ngokuba izinhliziyo zethu sifanele ukulwa nazo ngomoya ingcwele sithi uNkulunkulu Jesu busa kithi ngomoya wakho weqiniso nangomoya wakho wobulunga ungavumeli uNkulunkulu ukuthi inhliziyo yami ibuse okubi kepha mangibuse ubuhle bakho ukuze ngikwazi ukunqoba okubi ngokuhle okutshaliwe kimi bangena pride Incwadi ngokuka Matthew isahluko 19 verse 16. yes Bheka ke kwasondela kuye othile wathi, "Mfundisi, ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na?" yes Wathi kuye, "Ungibizelani ngokuhle? Na, munye ongokuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo." ithi indaba yakwasondela wesiqhebo umfana wesiqhebo zakho uJesu wayezothi ke mfundisi omuhle ngiyazi iBhayibheli lakhe alisho njalo kepha uNkosi uzokufakazela ukuthi iBhayibheli lisho njalo ngizokusho konke ngesiZulu uNkosi iyaphinda kusho ngesiNgisi mfundisi omuhle yini engakuyenza ukuthi ngingene embusweni kaNkulunkulu uthi uJesu ubiza bani ngokuhle noma ungibizelani ngokuhle noma kungani ungibiza ngokuhle muye kuphela omuhle uNkulunkulu Nkosi ngifakazele And behold, one came and said unto him, Good master, okay what good thing shall I do that I may have eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. nakho awuphinde futhi ufunde ngiphinde ngiyichasisele ngesiZulu And he said unto him, Why callest thou me good? utheni mefika kuyena And behold, one came and bheka said unto him, wayeseza bheka kwase kuza oyedwa kuJesu wathini Good master, wathi mfundisi omuhle what good thing shall I do kuyini okuhle ekumele ngikwenze that I may have eternal life? ukuze ngithole ukuphila okuphakade And he said unto him, uJesu wayesethi kuyena Why callest thou me good? kungani ungibiza ngomuhle There is none good akekho omuhle but one, kepha uyedwa that is God. uNkulunkulu kuphela you understand okay qhubeka bright Wathi kuye, "Miphi na?" wayesethi ke uJesu kumele ugcine imiyalo wayesebuza ukuthi imiphi leyo miyalo na uJesu wathi, wayesethi uJesu "Yile, yile ungabulali, ungabulali ungaphindi, ungaphingi ungebi, ungebi ungafakazi amanga yazisa uyihlo nonyoko, yazisa uyihlo nonyoko othanda umakhelwane thanda wakho umakhelwane njengalokhu uzithanda wakho wena." njengokuba uzithanda wena Insizwa yathi kuye, bambe la yazi izoqhubeka ukuthi hamba odayisa bathi sengifuna unginike incwadi yaJakobe sahluko 2 usukela kuverse 1 nakhona ngifuna ufunde futhi wehle nawo khona into engifuna bayiqonde imiyalelo ngithi sinikiwe ungaphingi ungebi ungabe ufakazi wamanga hlonipha uyihlo nonyoko yinenye ungabulali thanda umakhala khona ubuzithanda 6 hey bese athini lapha kwincwadi yaJakobe sahluko 2 verse 1 "Bazalwane bami, bazalwane bami ukukholwa kwenu yinkosi yethu yenkazimulo, ukukholwa kwethu inkosi yenkazimulo uJesu Kristu, uJesu Kristu makungabi nokukhetha abantu." makungabe ngokukhetha abantu okay khona uthe thanda umakhala wakho nje ubuzithanda bese kuthiwa ungakhethi abantu ukuthi wonke umuntu ufuna ukumthanda njengoba uzithanda ayizona nto leyo Ngokuqala leyo ngoba uNkulunkulu akakhethi uthando lakhe alikhethi. Go ahead brother. Makungabi nokukhetha abantu. Makungabi nokukhetha abantu. Ngokuba kuma kungena esinagogeni leni. Uma kungena umuntu njengamanje sihlezi la. Umuntu onendandatho yegolido uqhamuka isigwili silengisa izikhiye zemoto ebizayo sigqoke isifake perfume evala indlu yonke sipheke sifake nendandatho ebizayo nezingubo ezicobezelayo sigqoke ingubo ezinenani kungene nompofu onezingubo bese kuqhamuka ngazo leso sikhathi kuphinde kuqhamuke futhi ogqoke ngendlela ehlupheka nimbeke ogqoke izingubo ezicobezelayo nithi sithathe lo ogqoke ingubo ezibizayo sithini nimbeke onezingubo ezicobezelayo nithi hlala lapha wena kule ndawo enhle so yena fanele azohlala la kusho ukuthi mhlambe bethu asihleka nje uzothi hayi
hlala la eduze kwamfundisi wena ngokugqoke kahle uhamba ngemoto ayi ngilethe ngikhuluma ngithi mina abanye bathola izikhundla ngenxa ukuthi basebenza you understand bese kuthiwa bese ngithi kompofu bese kuthiwa kulowo ungagqokile kahle futhi ohluphekileyo yima lapha wena bese kuthiwa yena akazoma nje noma ikuphi la kuthiwa kahlale khona la noma hlala phansi lezo lonto leyo kwesinabelo sezinyawo zami kuthiwa akahlale phansi noma ahlale phansi kwezinyawo zomuntu ocebile ngoba yena kuthiwa kanalutho uhluphekile anikhethi yini asinako yini leyo nto ethi ukukhetha thina njengabazalwane nibe ngabahluleli abanezizindlo ezimbi na thina sibuka ngokwenyama thina asinawo umoya ingcwele thina asinawo umoya weqiniso asinabo ubuqotho yizwani bazalwane bami abathandekayo abathandekayo bazalwane abathandekayo uNkulunkulu akekhethanga yini abampofu ezweni Yes. babe ngabacebileyo ekukholweni Go ahead. lezindlalifa zombuso awuthembisa bona abamthandayo na uNkulunkulu abanandaba nokuceba kwethu emhlabeni ufuna izinhliziyo ezihluphekileyo zihluphekele yena abantu abakholwa kakhulu vele abantu abangenayo imali abangezona isikweli abantu abayizicebe ithemba labo lilezinto lezi abaziphathayo abanazo so ingakho bengenandaba noNkulunkulu mengena esontweni ungenela ukuzobuka isikhathi esiningi bathanda ukuzobuka abantu abayizicebe nokuthi mebunikela afuna ukubuka ukuthi unikele kangakanani bambala abantu abacebileyo abathobekile enhliziyweni zabo abanokumesaba uNkulunkulu abahamba indlela eqotho baningi kepha nina namdumaza ompofu yes abacebileyo abanicindezeli yini abacebileyo abancindezeli yini abanihuduleli emacaleni na abaniholeli nezinkantolo na abahlambalazi igama elihle enibizwa ngalo na abahlambalazi igama likaJesu na kepha uma nigcina umthetho uma ke wobukhosi nigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi ngokombhalo ukuthi wathanda umakhelwane wakho wathanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena nenza kahle nigcina konke kukahle kodwa uma nikhetha abantu kepha uma nenza nikhetha isono. abantu senza ini nenza uma isono sikhetha abantu senza ini nenza isono nilahlwa ngumthetho ngilahlwa umthetho njengabaweqayo njengalabo abaweqayo ngokuba wagcina wonke umthetho kusayifana nemiyalelo lemiyalelo ethi kade sibala ngale ithini ucela uphinde ungibalele yona futhi bese bawo sibuyele la ithini imiyalelo wathini uJesu uJesu wathi uma uthanda ukuphelela hamba uthengise ngempahla yakho yonke akuyona imiyalelo leyo ungabulali ungabulali ungaphindi ungebi ungafakazi amanga yazisa ihle nonyoko wathanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda so manje mawukuthi ke uyahlonipha ihle nonyoko kepha umthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena so ufeyile konke lokho okubalwe la yonke lemiyalelo u6 ayisenamsebenzi kuwena awubaningi ngale kwincwadi yaJakobe etheni yep incwadi ngokukaJakobe isahluko sesibili verse 8 yes kepha uma nigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi othanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena yes nenza kahle kodwa uma nikhetha abantu nenza isono nilahlwa ngumthetho njengabaweqayo ngokuba ogcina wonke umthetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuwo ogcina wonke imithetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuyona yonke so yabona kade ngikhuluma ngayo ngiqala ngithi kunalento yokuthi uJesu ngiyamthanda kodwa ngoba naku ukhona into ufuna ukuzilandulela ngayo kunesono senzayo esiphula umthetho owodwa noma umyalelo owodwa usunecala kuyona yonke ngisho ungayigcina yonke u5 uye kowodwa unecala kuyona yonke ngoba ukusaphula umthetho wena weqe umyalelo obalekile uyathi wena uyaphisana unemali kepha uyabulala uphula konke uye esihogweni uthanda omunye umuntu awumthanda omunye umuntu uye esihogweni wena usebenza kahle kepha uyaphinga uyakholwa kepha uyaphinga uye esihogweni wena uyakholwa kepha ufakaza ezindabeni zamanga wena uye esihogweni wena uyakholwa kepha umhloniphi uyihlo nonyoko uyaphakathi esihogweni indaba ezibhlungu ke lezi bengithi ngifuna nazisa zona asinakho ukuzilandulela
Uma kuthiwa sipheleliswe kuJesu akusho ukuthi masize sizozama ukupheleliswa sizogcina singaphelele songena ezulwini. Kuthiwa asipheleliswe kuyena ngoba akungeni lutho olungcolile bese kuziwe ezulwini. Akungeni lutho olungcolile angidalwa futhi. Abathakathi, izifebe, iziphingi, amasela, izidakwa, ababulali, abezimlingo nabathandi kwezimlingo nezinja kuthiwa bangaphandle embusweni kaNkulunkulu. Yini engathi ngizozandulela ngayo? Nami ngilwela yonke lento engibhalwe phansi ukuthi ipheleliswe kumina. Ngizithobelayo kona lokho ukuthi konke okubhalwe phansi akukho lula. Lapha kona fanele sikwenzile. Awukho ukuzilandulela. Ukuba uma uphula wodwa lithi iBhayibheli ngokuba ogcina wonke umthetho kepha aqhubeke kowodwa unecala kuyo yonke ngokuba yena owathi ungaphingi wathi futhi ungabulali. Uma ke uJesu wathi ungaphingi athi futhi ungabulali bese athini emva kwalokho? Uma ke ungaphingi kepha ubulala ungoweqa umthetho. Khulumani kanjalo, nenze kanjalo. Khulumani kanjalo nenze kanjalo. Njengokufanele abaya kwahlulelwa. Yayizwa lonto. Kufanele abaya kwahlulelwa. Ngokomthetho wenkululeko. Eyizwa umthetho wenkululeko uthini? Ungakhethi into ukuthelo yakhe ubeka isikhathi sokwahlulela sonke soma phambi kwesitalo sobukhosi. Singalinge sizikhohlise bazalwane. Thina ke sone sesazi kuba buhlungu kakhulu kuthina. Ingakho sicela intethelelo zonke izinsuku ukuba siyona ngemicabango, siyona ngenhliziyo, siyona ngemlomo yethu. Siyona ngezenzo, siyona sazi, siyona singazi. So inkululeko leyisinike ukuthi ngaphandle kokuhlathwa kwezilwane silokho esikhala kuNkulunkulu ukuthi asilungise ngendodana yakhe uJesu Kristu. Kubona bonke abantu abafuna ukuhamba ngokulunga phambi kwaNkulunkulu nangobuqotho sebekhathele ukudlala abafundisi nofukwe bamanga. Bazosithinta kule nombolo le abayibonayo ku-screen. Kepha ke bazosithintela ukuthi kunencwadi lapha yezenzo ethi sahluko 2 verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Yiloyo naloyo ofanele abhabhathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ukuze sithethelelwe amacala ethu. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke siyokwamukeliswa. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza namanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Bese ufuna ukusindiswa ngempela ngokweqiniso nangokomoya nangokukaJesu Kristu wena zobe sosithinte kule mniningwane oyibonayo ku-screen. uNkulunkulu uyakwenzela umusa sifinyelele kubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Abaningi ababhabhadisiwe egameni likaJesu Kristu babhabhadiswa, abanye abasazi ukuthi babhabhadiswa kanjani. So kumele ulungise yonke lonto ukuze uyohlezi ukhumbula ngoba ivangeli eqiniso lifikile kuwena. So uyalazi iqiniso sekumele manje uhambe ngokuqonda nangokukholwa lokho okuyintando kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona nomusa wakhe. Aphinde futhi asigcine siphinde sibonane futhi ngalo lesibili uNkulunkulu evumile. Hayi Nkosi ixozo uNkulunkulu. uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga Jehova engcwele ukuba usasigcinile. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele mdalo wezulu nomhlaba ukuba umphefumulo usahlangene nenyama. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuba usilungise uNkulunkulu ezinhlizweni zethu. Siyacela uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba ukuba lapho shiplika khona uNkulunkulu kube uwe Jehova engcwele udondolo lethu uNkulunkulu namandla. Kube uwe uNkulunkulu osipha amandla ukuba sibuyele endleleni yokuqonda yokukhanya uNkulunkulu namandla. Ushise yonke imoya amadimoni, imoya kaSathane yona uNkulunkulu engaphumuli uNkulunkulu. Esihlasela ubusuku nemini uNkulunkulu namandla Jehova engcwele. Cela ufake uthando enhlizweni zethu Jehova engcwele. Sithandane singabafowethu. Sibathande nodadewethu uNkulunkulu, sithande nomama nobaba. Nabo bonke uNkulunkulu abazalwane sithandaneni sonke Jehova engcwele ngoba liyasho izwi lakho ukuba uthando uNkulunkulu lukhava izono eziningi uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba. Siyacela uNkulunkulu namandla kuba konke esikwenzayo uNkulunkulu sikwenze ngoba uNkulunkulu usuke enhlizweni Jehova engcwele. uNkulunkulu ulungise imicabango yethu uNkulunkulu namandla Jehova engcwele. Usipha amandla amasha ikhathi zonke uNkulunkulu namandla Jehova engcwele. Suse konke ukungcola uNkulunkulu enhlizweni zethu. Suse inkanuko uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba ngoba
inyama uNkulunkulu namandla igcwele inkanuko Jehova engcwele. Siyacela uNkulunkulu ususe konke ubumnyama, yonke imbewu kaSathane oyisuse kuthina, kepha uNkulunkulu senze sihlale ezwini lakho Jehova engcwele, uNkulunkulu namandla. Uvuselele uNkulunkulu uthando lwensindiso yethu Jehova engcwele, uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu nothando. Singabhoreki, kepha uNkulunkulu namandla sibheke lapho siya khona uNkulunkulu namandla, singabuki emaceleni kepha sibheke phambili. Siyacela konke lokho egameni leNkosi yethu uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen.